Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye futhi akekho ufana naye. Kohlale kunjalo nje. Akekho futhi somfanisa naye nesomqhathanisa naye. Mhlambe wena uyamqhathanisa, angazi-ke mina. Sibonga kakhulu izindlalifa zezulu. Ngoba uNzibande uyakubingelela emini nje ngithi uJesu Kristu inkosi. Hayike bafowethu, asihlaleni phekwenkonzo, sizwe ukuthi yini inkosi esiphathele khona namhlanje. Singakangeni ke enkonzweni, ngicela ukuguqa, ngithandaze, sisondele kuye ngaso lesi sikhathi. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukusithanda, siyabonga ngakho konke okuhle osenzele khona. Sibonga ukuphila noma kuyi-challenge, ngoba usuku nosuku oludlulayo siyazi sisazophendula phambi kobuso bakho ukuthi siyenzileni intando yakho. Busisiwe loyo oyaziyo intando yakho Nkosi ngaye abesiyayenza usuku nosuku. Ushilo wathi othanda ukukulandela makazidele, thabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla akulandele. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga ngakho konke, siyabonga usiholele kuleli khaya lezwi. Angazi ukuthi kuba likho ngabe sikuphi, ngabe senzani. Thatha udumo-ke Nkosi, uzidumise, ukhulumisane ney'mpilo zethu, uzambule ukuba sizwe siqonde lokho ufisa sikwazi silungiselela ukuya ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyamdumisa-ke, siyambonga uNkulunkulu wethu. Bangcwele, siyambonga kakhulu. Ake siye ezwini lakhe-ke. Izwi lenkosi selithola laphaya, Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Mina ngisho abalamulayo bayothiwa abantwana bakaNkulunkulu. Angikhulumi ngabantu abanolimi olumbaxambili, abantu abahlebayo, abantu abakhuluma ngabantu, abantu avela sisukele nje indaba engekho athi usibani uthe kanti uyabaxabanisa. Kanti nayo lento ukuthi ukhulume ngomuntu ngento engelona eyiqiniso okungasithamanga, awuxabanisi. Umuzwa uthi yakushisa ifuna uyikhulume, babize bobabili bahlale phansi bese uyasho ofisa ukukusho. Uvele obala ungasabi. Ngoba vela izwi lenkosi lithi singayifihli imisebenzi emibi, kodwa siyidalule. Ngiyidalula nje wena. Ave ngalikhumbula leli zwi likabase-Efesu. Likabase-Efesu chapter 5. Asiqale ku-verse 8. Ngokuba kade naningubumnyama, kepha manje ningukukhanya enkosini. Bafowethu, singaphila impilo edlule. Kade ningubumnyama, manje ningukukhanya enkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya. So ngamanye amagama, ayikho into okufanele sifihle, ayikho into okufanele ingaveli obala. Ngoba ngelinye ilanga izovela obala, ayiveze uNkulunkulu bese kuvela ukuthi nawe wawuyazi kodwa wayifihla. Ungavumelani nabantu abarong, ungavumelani ney'febe ney'phingi kuze kuthathe umuzi wakho, ngoba umngane wakho azolala nomfazi womuntu endlini yakho, azolala nentombi endlini yakho, eshiya unkosikazi ekhaya, aqamba amanga athi umbizile kanti nisethile. Yakhumbula lawo mangakho, uzofika ukuthini phambi kaNkulunkulu? Ngiyabuza mina. Ngakho-ke, ngokuba kade naningubumnyama, kepha manje ningukukhanya enkosini, hambani njengabantwana bokukhanya. Verse number 9. Ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke nasekulungeni nasekuqinisweni. Izithelo zokukhanya
zisebuhleni bonke. Isithelo sokukhanya nje akaze kuvele into embi ngaso, akaze kuvele umphumela omubi ngaso. Uxabanisa abantu nje ngoba ukho ekukhanyeni. So-ke ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke, ngisho imicabango yakhe iclean mihle, uzindlela abantu izinto ezinhle, ufisela abantu izinto ezinhle, awunawo umona ukuthi usibanibani usethenga imoto, usibanibani usenomuzi omuhle, usibanibani uphasile, usibanibani usewukuthi une-profession, usibanibani ne-degree bese uphatheka kabi. No. Uyambongela uze uthi congratulations. If need be umthengele i-present ngoba umona awunawo. Angiphinde verse 9, ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke nasekulungeni. Uyalunga umuntu ohamba ekukhanyeni. Yabona, hayi ukulunga kwemvelo, ukulunga okuvela ngokukholwa egameni lenkosi uJesu. Uyalunga umuntu ohamba ekukhanyeni, unobubele umuntu ohamba ekukhanyeni, unomusa umuntu ohamba ekukhanyeni, unesihawu umuntu ohamba ekukhanyeni, unothando umuntu ohamba ekukhanyeni, uyazithiba umuntu ohamba ekukhanyeni. Uyabona yini ukuthi zonke izithelo zikamoya zikhona kumuntu ohamba ekukhanyeni, ngoba kusikhona ukukhanya kwelanga, ukukhanya kwenkosi yethu uJesu Kristu ekhanyisayo enhlizweni zethu. So umuntu ohamba ekukhanyeni unazo zonke izithelo zikamoya. Athi verse 10, asikafiki lapho, siphinde 9, ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke nasekulungeni naseqinisweni. Isithelo sokukhanya iqiniso. Hayi umuntu atholakala ehlezi emangeni, hayi umuntu akhuluma amanga, ayolisa indaba ngosawoti ongekho, afune ibe mnandi, afake izinto ezingekho. Umuntu kaSathane loyo. So-ke zisebuhleni bonke nasekulungeni naseqinisweni. Verse 10, nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini. Uhlole. Ungathathi noma yini oyibona inhle usicabanga ukuthi inkosi iyayithanda. Hlola into ethandeka enkosini. Kujulile-ke ukukholwa kwakho sekusezingeni eliphakeme. Uma before wenze utho notho uyahlola ukuthi kuyathandeka yini enkosini. Ngoba kusangabukeka kanti akuthandeki. All that glitters is not gold. Sisho njalo isiNgisi. Akhona konke okubenyezela kuyigolide. All that glitters is not gold. So-ke hlolisisa lokho okuthandekayo enkosini bese wenza khona. Verse 11, ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo. Into engilethe kuleli zwi-ke ilo verse 11. Ungahlanganyeli izinto zobumnyama, zidalule, ziveze. Musuke uzifihle. Bayeba abasebenzi kodwa ukhona wena usebenza nabo, uthula uhlaba enhlala, usabe uzondo. Uthi uJesu ungabesaba abantu ababulala umzimba bengenakwenza lutho emva kwalokho, kodwa mesabeni othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Usaba abantu wena bazokuzonda, bakuzondela iqiniso. Ushilo nje uJesu wathi bazosizonda basikhaphele ngenxa yeqiniso. So musuthula, khuluma, noma bangakubiza ngencelebano, wena usaba lo okuwe ngoba mkhulu yena kunosezweni. Hayi ukwazi ukusaba umuntu osezweni. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho nidalule. Nidalule. Zingaki izinto ongazidalulanga kwakufanele uzidalule. Unesono songayidaluli leyo nto. Abanye badlwenguliwe, bavalwa imilomo ngemali bathula. Abanye bahlukunyeziwe, abanye bahlukunyezwe emshadweni wabo. Owesilisa noma owesifazane uyahlukumezeka kodwa uthule. Woza sikhuleke nawe. Woza sithathe udaba silibeke kumnikazi walo. Woza sithathe inkinga sinike inkosi uJesu. Wathula. Hayi bongazibulali sikhona. Silindele ukuthi uqhamuke uvele sixoxe, xazululeke inkinga yakho.
ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama. Mhlawumbe ubaba wala ekhaya nje qhoqhobela indodakazi yakhe uMama uThule. Mhlawumbe seyikhulelisile uMama uThule, uyazi kodwa. Ukungcola lokho, amanyala lokho. Akahamba ayoboshwa lo muntu ngoba uyaganga nokubeza ingane yakho uqeda ikusasa lengane encane. Ungalala kanjani nengane yakho? Ulala kanjani intombazane? Uyonela ikusasa. Hayi bafowethu kahleni, yaze yanyenyeka lento. Ingcolile lento. Ayazi ingcolile. Athule nje umama useyazi ukuthi ingane yakhe imudla ithende. Kuze kube ngathi ku-official. Ushintshana ngabo. Uyolala indodakazi ngale, ulala nomama ngapha. Kodwa ihlazo leli. Khulumani. Leyozani sikhuleke. Sitshela uNkulunkulu, nawe ingane sithule. Ngoba uMama uThule izokwenza njani? Bube sileli linisabisa uzonibulala. Lithi alizunondla. Yini yona leyo nto? Kwake kwafabani engenamzali? Kwake kwafabani engenandoda? Ngoba uNkulunkulu uqamba amasu. Hayi bafowethu. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho nidalule. Expose those deeds. Ziveze obala. Ziveze obala. Zimbi zibuhlungu zinjalo. Uma zenziwe uwena eminyakeni edlule, hambe uyoxolisa kulo muntu wamhlukumeza, hambe uyoyithoba. Abanye bavele baphike ngathi akaze kwenzeke lutho. Siyeza isihogo sikulindele uzosha, azokushisa amadimoni akuphendule. Ushe ngapha akuphendule. Hamba uyozidalula, hamba uyoxolisa kulo muntu wamhlukumeza. Ngoba ngeke ungene ezulwini. Mhlawumbe ungumfundisi nje, uhlukumezile izingane zabantu. Uzongena kanjani ezulwini? Bandla ulibeke ku-trap, bandla likaSathane. Lokho kwenza ngathi ushumayela uJesu, uhlezi phezu kwezinto. Hayi mfundisi wami, phumela obala. Uhamba uxolise. uNkulunkulu akuthethelela ungene ezulwini. Hawu, mfundisi abe umhlukumezi. Hayi bafowethu kahleni. Befundisi. Maboss baphathe emsebenzini. Banamagunya. Babiza noma ubani bamsabise ngokumxosha. I-wrong le nto le. La izophindisela khona uNkulunkulu uhamba eceleni kwezicathulo zakho. Uyofisa ngathi ngabe kuthiwa uzange uzalwe. I-wrong le nto le. uNkulunkulu akayifuni. Izifebe neziphingi uyozahlulela. Sho njalo izwi lenkosi maHebheru 13. Ihlobonge neziphingi nezifebe uNkulunkulu uzozahlulela. Uthanda ukwahlulelwa uNkulunkulu? Ngeke uthande. Ngoba isigwebo sakhe singunaphakade, usha emlilweni, ukhala. Kanti lento yenzile mhlamba kuphelanga ngisho iminute. Aliphelanga iminute. Bakithi. Amadoda asenkingeni. Ngoba idimoni masele kubambile, iminute ubala. Ubala iminute sekudlulile. Usuyayisola. Usuyabona uwonile. Usuyancenga ngemali ukuthi lo muntu engakubophi. Lo muntu angasho ekhaya ngayitshela indoda yakhe. Athuleke naye angayidalula imisebenzi yobumnyama. Awubafowethu uNkulunkulu akasisize. Siphila ezweni elimbi, izweni elinyanyekayo, izwe lisinengiso. Abaphela abantu abayisinengiso kuNkulunkulu. Ake simkhonze uNkulunkulu ngobungcwele. Indlu kaNkulunkulu siyenze ibe ngcwele. Kungabi indlu yokudeyithana, kungabi indlu yokushelana, kungabi indlu yokufensana. No. Indawo yokukhonza uNkulunkulu. Masimkhonzeni uNkulunkulu ngobungcwele. Sihlale kuwesihlaliso kwevila. Buye ebubini bakho. Phenduka. Mbiza uNkulunkulu eseseduze. Ukhale. Ufuna ubuso bakhe. Uzomthola. Uyokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo. Kepha kunalokho nidalule.
verse 12, ngokuba okwenziwa yibo ngasese kuyihlazo nokukhuluma ngakho. Kuyihlazo. Bona nje namanje nami ngikhuluma ngizama ukugada amagama ngoba ngiyazi ezinkonzo beyihlala umndeni ulalele nezingane zilalele. So kufanele ngazi ukuthi ngikhuluma nezingane la zikhona ngenxa yokuthi lento abayenza iyihlazo. Kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa ngokukhanya. Expose these things. Ziveze. Ngoba ungazidalula esihogweni wena. Dalula. Ngicela uNkulunkulu akupha amandla kupha isibindi. Khona uma bengakubulala ufela iqiniso ezulwini. Dalula. Veza. Kwenzekeni kuwe. Kwenzakalani kuwe. Ngabe nandaba noma ubumfundisi. Ngabe nandaba noma ngabe ubani. Khuluma. Ukhulumile uyezulwini. Kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa ngokukhanya ngokuba konke okubonakaliswayo kungukukhanya. Athu verse 14 ngalokho uthi phaphama wena oleleyo uvuke kwabafileyo uKristu uza kukukhanyisa. Mawungangeni wena ekhanyeni uKristu uzokukhanyisa. Phaphama wena oleleyo. Vuka ungene ekhanyeni. Vuka kwabafileyo. Ngoba umuntu ophila ngesono ufile. Phuma ekufeni. Vuka ekufeni ukhonze uNkulunkulu. Wanikela ngendodana yakhe. Yasifela ukuba simkhonze ngobungcwele. Simkhonze ngayo yonke inhliziyo yethu. Ngayo yonke ingqondo yethu. Ngawo wonke umphefumulo wethu. Nangawo onke amandla ethu. Mkhonze. Ufuna ukukhonzwa nokudunyiswa. Kodwa adunyiswe ngobungcwele. Phakamisa izandla zakhe ezingcwele. Uzofika uthini kuNkulunkulu? Ngoba uyakubona nje. Imvelo iyabhala nje. Ukuthi wena enziwe lokhu, wenza lokhu, wenza lokhu. Zovulwa incwadi ngosuku lokwahlulelwa. Sho njalo isambulo. Bese kuthiwa nenye incwadi yokuphila. Bese kuthiwa ngafunyaniswanga igama lakhe lilotshiwe. Uyophonswa echibini lomlilo. Uyophonswa. Angazi uma ukucabanga into yophonswa kanjani. Angazi uma kufikene engqondweni yakho. uNkulunkulu wenza izinto zakhe ngendlela yakhe. Yazi akho umuntu okubamba kuphonsa. Kozenzekele ovela igxume nje uyongena khona. Ngezwi lakhe. Hayi madoda. Yile yabona lelizwi lakhe. Ngiyalesaba linamandla. Libukhali, liphilile, lihlaba lahlukanisa umoya nomphefumulo, umkantsha namalunga, lahlulela imicabango nezizindlo, akukho kufihlekile okungekho bala. Ake ngiphinde, ngiqale kuverse 8, ngiqhubeke nje kahle ngiwunense bese ngiyathandaza. Ngokuba kade naningubumnyama, kepha manje ningukukhanya enkosini. Ningukukhanya enkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya verse 9. Ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke nasekulungeni naseqinisweni verse 10. Nihlole ukuthi kuyini okuthandeka kuNkulunkulu, kuthandeka enkosini. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho niyidalule. Ngokuba okwenziwa yibo ngasese kuyihlazo nokukhuluma ngakho. Kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa ngokukhanya ngokuba konke okubonakaliswayo kungokukhanya. Ngalokho uthi phaphama wena oleleyo uvuke kwabafileyo ngoba uKristu uzokukhanyisa. Sigcine khona lapho. Masithandaze. Ngethemba isemona namhlanje uyizwile. Ayiyanga lapha entshumayelweni yosuku. Sekufanele ngishintshe isihloko-ke. Ngoba kuyona intshumayelo yasentabeni le. Kodwa sekufanele ngishintshe isihloko. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu okhulumayo asinikeze ukusifanele usuku nosuku. Uyakwazi sikudingayo. Ingakho esinikeza. Mangiguqe ngithandaze.
ungasali nawe, asiguqe sonke. Usalelani wena? Baba olungileyo, Baba ongcwele, siyabonga Nkosi, siyabonga inkonzo yanamhlanje ihamba ngolunye unyawo. Siyakubonga Nkosi ngoba kwenzeka konke lokhu ngoba uyasithanda. Akekho oyozilandulela ngosuku lokugcina. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Mbusiseke yilo naloyo lalele noma uyibukayo ku-YouTube. Mbusise Nkosi, azi ukuthi likhona iqiniso ekhaya lezwi liyakhulunywa umoya ongcwele. Siyabonga umoya ongcwele uthi usebenzise lo mzimba, usebenzise lolu daka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake nokho babunzebando siyavalelisa. Ndlalifa yezulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ube nosuku oluhle. Siyambonga uNkulunkulu.